Hallelujah. Hallelujah. Sibonga uNkulunkulu noma isimo sesinje. Hallelujah. Ngena kanje nje iduduze. Wokuma ngokwami madoda. Hallelujah. Hallelujah. I guess it's it. Likuti kaya, ikaya lambi, lisa mazulini. Ati limuti kaya, limuti kaya, limuti kaya lambi, lisa mazulini.
Siyabonga. Asophela. Amaqhinga abanqobi ke labo abanqobi siyabazi kakhulu iqembu nje ehlale likhona nje emphakathini iqembu nje lihle kakhulu akafani nani intombi eziningi enivela nje laba abakhona unomemulo unani ababiza nje uyababiza izinto nje emphakathini abantu abayibonakalisayo emphakathini siyabonga kakhulu sibonga kakhulu hawo soshintshile futhi hayi lo muntu yazi wena usho mina ngedwa nje ongashintshi except this we out you mean out akumjita mfethu awugcwele sumjita ke yezo mfethu yabona manje sisakucwasa ngempela ke manje sifuna amajiteni yahlala angizwanga ke siyabonga kakhulu sibonga kakhulu intombi eningi wasilana ngiyazi ukuthi unjenje ubekade lapha ukhosini FM abaningi bamazi ngephimbo lakhe njalo so njengamanje khona abantu akade esebenza nabo nabanye nje abasakazi ucela ukuthi mangabe sibiza labo beze nje nabo bakhona ukuze sibabone so lona ubani bonke bangasali ngabe sokuza no King Zoso ke Mbakayena umsakazi isho nje laba abanye nje beze ngiyabona namachilazi akwamachilazi ngale ngiyabona amachilazi ni right machilazi Melo yellow uzwile yeke Melo wena uma wami labayana ngizwile omunye engibuza ethi intombi eziningi ngoba begqoke izikipa ezahlukahlukene imbala ehlukahlukene ba amachilasi ukuthi kuhlukene ama department angithi right ngivele ngaphendula ngokwazi nangoqonda kwami na ungadideki ke amachilasi onke kube namadela buthongo kanjalo nje thina abanye thina sisa abantu nje angithi umsakazi mina shishi abayisa abantu mina ngumsakazi mina nomutshela abantu ukuthi yazi bengisebenza kumcimbi kanje nomsakazi ontombeni yeah Lazi sicela ukuthi sibize ngabasakazi socela lana uZandile Tembe noNkosinathi Mshengu beze ngaphambili nabasakazi ke nabo kodwa angasali no Mr Magic beze nje ngala siyabazi ke abasakaza naye nabanye beze siyacela ke nizwe ke bazalwane basokhosini FM kade besebenza naye Sobabone nampela ngangazama ukhozi yiwo laba ngiqala umshiya ngithi wathi nomphathi uyakhumbula ngithi ngifake iCV hawu mshiya yazi bangaphume ephepheni kuthiwa ukhuluma nanoma nobani nje uvela nje ucela umsebenzi kanti wawuqoqa kanti awuluthi umsakazi nje bese ngicela usisi uMroza uMamdudu Zama Mseleko noSipho Mr Magic usala kanjani kodwa myeni wami amaphupho Nkosi hawo yebo umyeni wami ke lona ngicela nimshayele izandla linda sibiye Mr Magic Sanibonani basayazi. Ngiyajabula ukunibona. Ngizocela ukubingelela abaphathi bokhozi, Chibi, leadership yakho yonke, no SABC in the absentia. Ngibingelele ubuholi beprovince na wonke zonke inhlaka zawo. Ngibingelele umphakathi waseNanda. Ngibingelele ngokukhethekile umkhanya kude kakhulukazi kwaMhlaba uyalingana. iJozini bese ngibingelela abalaleli bokhozi ngokukhethekile bese ngibingelela umndeni wakaMagwaza uma noNqo bengizocela ninginike lelithuba ngoba noma simile thina esazi mhlambe iS2 neS3 neS1 neS8 neS9 ne-second floor but we've got our colleagues abaqhamuka kwezinye iziteshi ngibona uzakwethu uVusi programs manager kwivuma FM kodwa wasebenza noNjinji eDYR ngiyacela zakwethu ukuthi usijoyine ngiyacela futhi ukubiza nabeNanda FM ngiyacela ukubiza iMaputaland FM ngiyacela ukubiza iGagasi ikhululi because asizile la kuphela uzokhuluma ngoNjinji we are here to honor him as radio not just ukhozi kuphela ngicela nje ningihloniphe at this moment iphathi
Bengizocela futhi former colleagues from DYR. Mawuzazi inhloko wasebenza ku-DYR wasebenza futhi noMandla ungakhuphukuza ngendlela. Mawazi presenter style guide, mawazi show prep, mawazi ama-link. Siyacela khona sizoyivalelisa kahle le ndoda. Khona FM, uma ikhona wekhona FM asondele. Sikhuluma ngabasakazi la community radio stations. La siqeqeshwe khona. One KZN TV. Mawuzazi nje ukuthi ukwi-media space sondela. Umoses kodwa ubehlayeleni ngabe. Siyabonga kakhulu, asiqhubeke. Njengoba bese kushiwo igama lami uZandile Tembe. Ngiqale ukusebenza noNjinji ngo-2009. Ngifike okhozini ngo-2008. UNjinji ke bengihlezi ngimbona emaphasiji ingazi kodwa ukuthi wenzani ngoba mhlawumbe before angene e-studio angikuveza ukuthi uNjinji kunolunye uhlaka lezokusakaza abeqhamuka kulona mhlawumbe mengixoxa ngaye kuzovela ukuthi waye special and different kanjani in terms of the work esibesiwenza. UNjinji beyi-traffic controller, uMoses osanda kuze stage uyena owathatha isikhundla sakhe mangabe ezemoyeni. Umsebenzi wakhe ke kwakwenza isiqiniseko sokuthi ama-adverts kunebhuku abahlupha kakhulu ke laba ekuthiwa i-log elithimiza e-studio benze isiqiniseko sokuthi nidlala ama-adverts. uMandla ke wayeqinisekisa ukuthi ama-adverts ama-clients ethu ascheduliwe ngesikhathi nokuthi ayavela kule nto ekuthiwa i-log. 2009 samuva kwi-afternoon drive noLinda sayiswa kwi-breakfast show babhodloza noSisibongi, the late Mr. Bodloza, basibiza basitshela ukuthi siyamuva siya kwi-breakfast show mekhambe ku-DJ Sbu. Satshelwa ukuthi njengoba iy'nhlelo zaseyishintsha nami mengifika ngangifika sekuintroduce content producer emsakazweni. Satshelwa ukuthi sizonikezwa u-technical producer uSigqemeza wayesezosala ntambama. Saqala ke noNjinji ephuma ka-sales ezoba u-technical producer engasiyeke umuntu okhuluma kakhulu. But he was very good with sound. And I'm going to explain ukuthi masilo sikhuluma ngomsindo ne-voice yini ebiyenze uMandla. And into ebiyenze uMandla is not easy ngoba mhlawumbe mina ngiya-researcha ngenze content ngibhale i-script umsakazi asisakaze. But uMandla wenza lento esiyenzayo izakale ngomsindo kusho ukuthi kufanele ayicabange, ayidrafte, ayi-technical producer ayihlanganise yenze sense. Kubeke nalezi zinto ekuthiwa ama-drop in no imaging nani nani. Sibe naye uvuka Mzansi kwaze ngo 2011 ngahamba mina ka-programming as program manager. Basala noLinda kwafika uSma as content producer. Baqhubeka-ke. I want you to notice that I'm calling him Mandla this whole time because the Njinji name was birthed as a mover. Lady D 9 to 12. La qala khona ngembiza ngoNjinji wabo. Ngicela D akwazange ukufika ukuthi ngithi uNjinji wami. Ngangihluleka nje. Wayethi methi awu Tembe ithi uNjinji wami ngowakho nawo ngithi no wakho. Ilapho ke igama laMandla laduma as uNjinji wami as a technical producer. Wohlelo la 9 to 12 uJJ Jabulu June. Ngaleso sikhathi kuthema ngabe sishintsha inhlelo ngithabe khulu sibheke ukuthi soshintsha kanjani ehleze nalo iphupho lokusakaza. So la besihlala khona thina i-production studio le bengiyibiza ngo-S3 abasakazi behlale S1 yila besikhuluma khona kakhulu ngomsebenzi, amaphupho esinawo, izinto esizibonayo, siphinde sihebe ngabo zakwethu laba abasemoyeni bese bengazenza izinto esizihlelile kodwa nje kuningi esasikhuluma. And uMandla had a very special ear for sound, special ear for content, but had an amazing voice as well. Uthesa uJJ lavela kithuba le top 20. Umlalelo okhozo ukhumbula kahle i-top 20 ibikade singena ebusuku isikhathi esiningi ayifika yenze okhetha. Sayishintsha ngalowo nyaka sayilethe emini. Ngoba ne-resistance enkulu because abantu babenga-understand. But there was an idea behind that. And maqeda ukhetha uNjinji simnikeza top 20.
ayenze. Kunabantu abathathu Njinja ehleze ekhuluma ngapha that he used to look up to emsakazweni. Abangekho kulo msakazo sibone. Wayekhuluma kakhulu ngoRoger Good kwaku5FM. Wayekhuluma kakhulu ngoMo Flavour owayekwi-Y osekwi-Metro, I think use947 now. Mekhuluma ngesitayela sokusakaza isithando. Bese kuba nomuntu esisherisha i-respect for ose2000 now ekuthi David Mashabela. Okuthema ihlangana nabo, I think it was 2018 or 19 eJoburg, SABC waze wapost isithombe. Ngamtshela ngathi ngiyazi ke manje ukuthi enye amaphupho akho asefezekile. Manibazi labantu engikhuluma ngabo, mhlawumbe you'll understand ikhono la Njinji nokuhluka kwalo in terms of sound, music nokuhlanganisa yonke into. Wakhula ke ekhona la emkhakheni wa-introducewa ifaka umoya le ungada khulume ngayo lapho enza khona i-dance. I think it is very difficult to lead umuntu multi-talented or creative or multi-talented. It's not difficult ngoba umsebenzi akawazi. It's difficult because wazi more than ezinye izinto. And kunomandla kwabanazo lo izinto eziningi because wayenama idea amaningi efuna ukwenza izinto eziningi and kwakubalekile ukuthi umlalele kwesinye isikhathi enenhliziyo encanyanyana ke futhi ethi mayisenenkani futhi azayigembe ngizobona kangazi ukuthi mayisethe uzobona mhlawumbe le nto ngeke iyenzeke but khulumeka naye eqhubeka futhi ebe commercial voice. It's commercial voice bisho ukuthi wayizwakala ekhangisweni futhi as a voice over artist. Uthe mangabe sibona ukuthi siyasakaza technical producer but uyazakala kuma commercial sacabanga ukuthi ashintshe sibe ne voice stage kwangena uMandla Mdletshe uSindazo. Lapho ke leyo project sayenza sobabili because kwakusho ukuthi fanele kusambe SABC wathola i-contract ne-company yenza imaging eGoli, ngahamba nayo Mandla, sahamba noMdletshe namanye ama-colleagues siyo record eGoli. I think oThembeka bazokhumbula siyokwenza leyo project. And wakubalekile ngayo ukuthi kwakumele ukuthi kube umuntu understanda i-voice yokhozi ukuthi fanele ukuthi ibe njani but isebenziseke kanjani ngoba yena wayekwazi lokho. Waqhubeka emoyeni, wakhishwa iminyaka nembalwa ku top 20, waphindela ebusuku, waphinde futhi wabuya. Nosihle ngifuna ukubalula ukuthi umnyakazo top 20 nayenza wena nobabheke naye uNjinji probably was one of the best top 20s ukhozi of our time ever had. Because yayihambisana nezinto esasiphokophele kuzona njengomsakazo njengoba futhi sasikhula. Uthando lakhe ke lomculo o-commercial ngiyacabanga ukuthi wawuzwakala even kuma-bed lemsindo niyayinizwa ngemuva umsakazi mayisakaza. Mangikhumbula kahle kunomculo emthando okwakuthiwa uDavid Guetta. I think that's the first song ayisebenzisa is one of his beds mayingena emsakazweni. Mangicabanga amandla ngibuka namhlanje sisebenzile emsakazweni zashintsha izimo. I think namhlanje kulelo umuntu mhlawumbe engabe usakhe izitudio zokusakaza eziningi. Sibonga mangicabanga the absence of Mdletshe as well. Mangabe nithetha nifuna ama-software e-studio, nifuna insiza kusebenza, Mandla was quite instrumental. A defining moment for us was the COVID because we had to change indlela yokusakaza. Sambe sosakazela emakhaya. If because it didn't have a strong technical producer team, saso izwe lalizosileka. But sakwazi ukusakaza. Be stressed, be frustrated. But abantu abanjengomandla oSibongo, oMdletshe, oNosihle, usebahamba, oSibo in Johannesburg, bawazi ukusisiza sikwazi ukusakaza. When it comes to equipment yokusakaza, uMandla bekwazi ukutshela kufanele uthola i-mic enjani, uthola i-equipment yokumix enjani. Ngiyacabanga ukuthi with the advent of digital media, ukwazile futhi ukusherisha lokho nabalaleli nasey'nkundleni zokuxhumana ukuthi usebenza kanjani mangabe bengekho e-studio. So I think what I'm trying to say is, yes, okay. I think what I'm trying to say, is that we had a multi-talented radio person that we are grateful ukuthi sisebenzile naye. I think we are more grateful ukuthi sitholile ithuba lokuthi sizokwazi ukumvalelisa simbonge. Mandla masingakwazi ukubonga siyabonga namhlanje.
basingakwazanga ukuxolisa siyaxolisa namhlanje. Bengizocela as we put your name down in respect of people abahambe endleleni yomsakazo, as we respect abantu esifikele kubona, uDT Ngwenya, Umuvo Maphalala, Bradesco Khumalo, Shadrack Shedis Ngema, Babgoloza Welcome Dimande, Bukanchili M. Dade Masinga, late Ivan Sihlope, late Zanele Mbogazi, the late Begam Tunu. Your name is added on and siyabonga. Ngendimo edlalile neqhaza libambile kwezokusakaza. Uhambe kahle. Ngiyabonga. Kuzoba kufishane kakhulu mina engizokusho. Ikakhulukazi ukukhulumela la phaya kwa DYR lasa aqeshwa khona. Iko ngithe abasondele nalabo kade sinabo. Kufushane kakhulu ke engizokusho ukuthi ngivalelise kule nsizwa sahlangana nayo kwa Durban Youth Radio singenalo ishisent sivolunteer khona. Ngenhlanhla ke mina ngangisebenza ngaleso sikhathi ngifika ntambama ngizokwenza i-current affairs omandla ngibafica bekhona babika bahlale eBreya Center lize liphele isonto bengazange bayikhaya ngenxa ukuthi imali ayikho futhi ufike behleli nje besaphatanisa ukuthi kuzodliwana kunomama kwendasa ngamagwinya khona lapha eduze kwaseBreya Center la sasakaza khona mangifika nje kube sebeyazi ukuthi hayike amagwinya bazowathola sebenze nomandla uDYR sazophinda sazohlangana naye ngaphuma mina ngayosebenzela iphephandaba ilanga wathathwa iSABC kulokhu okushiwo former mphathi yethu la uZandile ikakhulukazi kuyikhono lakhe lokuhlanganisa umsini iloko engangimluleka ngako kakhulu masihlele sesonke from iDYR ukuthi nje ungayifaki kwi-competition unnecessary sengathi ungahlala kuloko kuyikona ophiwe kona ngiyabonga ukuthi wakwazi ukuthi angilalele and futhi wavelela kukona hamba kahle nje umndeni wakhe siyabonga kakhulu sibonga ukuthi nisiphe yena sihlale naye niduduzeke ngiyazi ukuthi akukho lula so Umkhulumela lomndeni ikakhulukazi umungenawo umasibambisane wanqanda funerals sebesize izinkulungwane kulokhu joyina mahala kuona wonke amaplan akukhethwe ukuhluka kwezibongo wanqanda funerals balanda umzimba noma ngabe ikuphi kuleli ungajoyina nomuphi joyina khona manje SMS igama nqanda ku-068 2527 823 noma fona ku-087 6551 346 Nqanda Funerals, umasingcwabisane wabantu bonke. Awusukaneni madoda, yayizwa lelo phimbo lelo, limkhumbuza ke safika ezocela ungenzela amajingile. Safunda ugrade 11 no grade 12. Ethi nje naye, cela ukwenzela ethi lo uMr Vibe weMaputani Community Radio. Ubani ongamazi? uMr Vibe weMaputani yeye madoda nje wahamba ngoba sefikela kodwa ayengeke sichaze kakhulu mhlawumbe khona abazochaza. Mina nje sengijabuliswa ukuthi wathi mefika ngasho ukuthi wena mfana uyahluka ufunda abesinethezekile ngathi nje hayi woza sa record ebusuku samrecorda wahamba unjinji sayisebenzela amajingili wasayisebenzela njalo idemo wahamba sisimuza kukhosini siyabonga kakhulu siyaqhubeka nahlelo so kufanele kushumele umfundisi manje ngashaya uthu akukho kunye ngizocela ukuthi ikhulumi izolandela uma zikhuluma zibe fishane njengalesi skate ebengisigqokile ababe njengale ukuba athletic state ukuba athletic start ekwenzile amakhandlela ayacisha lesisingisi ngizocela ukuthi ikhulumi ezolandela zithi ukuthi nje kafu ngenxa yesikhathi singakhuluma kushone ilanga ngicela nje ukulithatha namleli thuba ngethi nje mkhulu sithando sami ngiyabonga ukuba nesineke kumina ngiyabonga uthando ngiyabonga ukuba nentshiseko ngokungikhumbuza njalo uthi intombeni ngavuye ithobile qhubeka njalo ngiyabonga ukungivikela ngiyabonga ukuba ubaba ubhoti ngibonga uthando ngibonga ukungangahluleli ngibonga ukungifundisa uba umsakazi uthi kimi no Sel Beyonce waqala kanje sebenza nto uhlonipho okhosini
ngiyabonga kakhulu mntakaMagwaza. Ngiyabonga ukuthi umndeni nomVelinqangi asiboleke wena. Ngiyohlezi ngikukhumbula njalo sithandwa sami. Ngiyabonga. Awusibani madoda. Sicela ke njengamanje uNyathi chairperson weNyathi Foundation ezinaye ngaphambili ezodlulisa nje amazwi. Baba Dumisani Nyathi. Antonya yazi uNyathi ngimazi kudala sabambe ingane nawe uNyathi eNyathi. Anibambe ingane. Hayi sasihlala ngasesikoleni manje sasijwayele ukuyiwelisa umgwaqo. Siyabonga kakhulu Nyathi. Mangathi uNyathi ex yami uzothi. Baba Nyathi siyakwamukela. Ngokukhethekile ngicela ukubingelela umndeni wakaMagwaza. Ngithi mina kimi idudu. Lensizwe elele la. Bekumngani ongasimngani. Ube ngumngani kaMngadi. Ngahlangana nalensizwe ya 2024. Immediately saklika. From there kuningi besikwenza nabomngadi sazisafinyelela ukuthi sisungule iNyathi Foundation eyinhlangano esiza abantu emphakathini particularly abantu abamnyama. Ngithi mina lensizwe la one of his advice bakhulume kakhulu ukuthi he was a technical guru. Wasiza foundation ukuthi sisungule iNyathi Creative Academy enza exactly what he does. Egoli. Nithi mina sizohlala sikukhumbula mfowethu hambe kahle nani mndeni iqine einganeni sizohlala sikhona bashana ngiyabonga. Okay, Siyabonga kakhulu. Engakehli ubafo. Ngicabanga ukuthi kubalekile ukuthi ngoba abantu abaningi baye bezwe kuthiwa khona uNyathi. Kodwa abamazi unemsebenzi eminingi ayenzile. Kodwa ngicela ukuthatha leli thuba leli introduce kwaba ngamazi. Uba uNyathi is my friend from long time ago, more than 15 years. Besingabantu abasiza abantu naye kodwa singatshela umuntu ukuthi siza abantu. Uba uNyathi iziningi izindlela zakhile for abantu. Uba uNyathi baningi abantu abahlala befuna usizo ekhona njalo even kwi-creative industry. Even nangesikhathi se-COVID, uNyathi was there. Ama-artist amaningi nabasakazi abaningi bayazi. Ubehlale njalo enothando loKhozi FM. Sikwaqala ngikhumbula kuhambe ku-Lovers like ngisakhumbula unyaka wa-2011 2012 was there every time akuhambe umsakazi nomngani wami uNyathi is always there. Mangikhala ngithi mfethu ubafu sehambile abangani bami uye bathathe njengabangani bakhe. If A is equal to B and B is equal to C, then means A is equal to C. Siyabonga baNyathi namhlanje kunjena nje lezi zakhiwo lezi nje ngithema ngabe ngikhala ngithi mfowethu indawo esombekela kuyena usombeka kuyena uMandla umfowethu incane. Ngathi mfowethu yini esingayenza wathi bafo awubone ngathi uthi ongayenza mina ngicela ukuzwa ngawo. So ingakho kunje ingakho sina le shelter wonke nama shelter akanje ingakho kumnandi kanje kukuhle kanje ngamaphakathi. Siyabonga kakhulu baNyathi uNkulunkulu agcine njalo inhliziyo yakho ingashintshi ngoba siyabadinga abantu abafana njengawe. iSouth Africa iyabadinga abantu abafana njengawe abangenawo umona. Siyabonga. Sibonga kakhulu kuba uDumisani Nyathi njengoba DJ Mkade besenabile. Baba uNyathi mhlangashada ithende lami ngicela libe ngathi nganga kanje. Ngoba ngishada noLinda. Siyabonga kuba ukhwenta uthoba khwenta. Baba uNyathi. Umkhulu mhlaba ezolobola mina uyena obehamba phambili. Okay. Siyabonga. Yazi lana njengoba ngishilo ukuthi khona abasakazi abanye abalaleli basuku. Nina abanye niyini ningasho nganizwe. Nabantu nje. Hayi. Abantu nabalaleli nini? Abantu nje. Khona i-ladies house la ngaphakathi omnax angithi khona amashilas musana ukuyifihla ngoba imkhubeni yenza izinkundleni zokuxhumana. Iphi ladies house? Anethukani.
khona la ngizocela ukuthi kusondele u DJ Thulani naye azame nje live reflection okubanda Njinji Magwaza DJ Thulani ngazi wenziwa kuzothi mangabe uButhulane eseqedile uJumbo my friend alungi suka sami wenzizwa ulungi ngempela uzugijima njengoCaster Semenya lose weight ukugijima sanibonani nijani siyaphila igama lami nguThulani Mabheka DJ Thulani from Mhlabelengana kwakhubala lembewe egcekeni mfowethu ngizosho nje ukufishana ngiyazi ukuthi makune indlu ikhona kusuke kunabantu abenza ifoundation then usubona indlu siyinhle nje isikhula wazi ukuthi obani labantu benza ifoundation. There's a guy called Mr. Vibe umfowethu lo ngiyazi ukuthi akathanda ukuyiphakamisa cishe ngizokhuluma ngabantu ababili namhlanje umfowethu Njinji ngahlangana naye ngo2005 simenyo lensizwa le ngiyanizwa nje nekhuluma lana ivoice kaMandla Harry this guy was a role model ka Mr. Vibe bazofakaza abantu bakoMagwaza wayemcela emncenga bacishe bamxosha eMaputa Land lo bebanga ukuthi ufaka kwathiwa amajingile wayengaziwa baba mbathi ngale yithi ukuthi yini lento leyamajingile yini kwaxatshwana nje kwabona umsindo kubanga indaba yamajingile ukuthi uMr Vibe introducer uMandla ngevoice yakhe le enkulu le engazi sophinde sitholephi so kwaxatshwana nje impela nje kubanga leyo nto leyo but ke uMr Vibe ngenkani yakhe because naye unenkani nobhuti lo yakhe kodwa enhle yokuthi into bayikholela kuyona impela sike sixabane nje nami isikhuluma ocingweni sibange into bengikululeke engafuni ukungilalela sibange kuphela impela u30 minutes to 40 minutes ngigcine ngehlele ngezansi so sahlangana ke noMandla Magwaza simenyiwe emcimbini wakube eManguzi ngangikhona nami ngumlaleli weMaputa Land ngumlaleli weKhoza FM ngikushiye lokho because iMaputa Land is a community radio station so wasimema ke ebona sinothando leredio wamnikeza ithuba uMandla Magwaza remember ukuthi if I'm not mistaken it was 2013 wakusho uMandla Magwaza emoyeni ukuthi uyambonga uMr Vibe ngokumnikeza ithuba emsakazweni iMaputa Land community radio because if was it him wayengeke edevelop lothando lweradio because kunabantu abaningi abazongifakazela abanyuza kwethu abasakaza ukuthi kuyahamba mube nomonanyana nje okhona ngazi ukuthi wani ngeke ngizingene lapho uthola ukuthi bayavalelana njalo njalo but uMr Vibe wakwazi ukumvulela so sihlezi ke naye uMandla wayehleze esho ukuthi sizingane zika Mr Vibe sitrainwe iletsizwa le yazi akafuni ukukhuluma ngakho but ngifuna ukuthi ngikuveze then ke sengizoqeda nje ngithi Okhosini FM ivoice yami ukuzwakala khona emsakazweni ithiwa show ufaka umoya kwakukade ngimtshela umama lady DJ ngithi yazi nabi ngine show ukuthi mhlawumbe uba akuyena uNjinji mhlawumbe nami abangazi ngikhuluma Okhosini FM wangimema ke uNjinji ngizo DJya so bengizo DJ uyazi ukuthi ngumsakazi wathi mengiqeda ukudJ khona lama interviews lawo mawuqeda asho ukuthi uzokudlala kuphi utholala kanjani uma befuna ukubhuka hayi wavetha hayi mfana uvela usakazi hayi ngavela ngagibela phezulu wayi microphone ade ngifakile nje clip yami ku social media ngimkhumbula umfowethu ubhlunguke kakhulu ngiyazi ukuthi njengamanje ayikho into esingayenza uNkulunkulu ibanga lakhe kade seliphele but uNjinji bafowethu uyidlalile indima yakhe kakhulu namanje nje mangathi malapha khona ivoice eduma yendle kade niyizwa nje iadvert yakhe ukuthi iyaduma nje umhlaba wonke angeke siphinde siyithole ivoice njengale kade ngizwa ke ngale Josini kwi-memorial service izundodana wakhe umfana wakhe eshwala ingane zakhe nje labafana bawu2 bangizwa ivoice inayo lento le inabo uNjinji I can tell you akazi uboy ukhona la ngifambisana mfana wami bakubona so uma nje bakubona ngiyacela lo mfana lo unayo ivoice kaMandla exactly niyabona uMandla wayenjena ke esamncane wayenje uMandla nje sikhona nje isombe Mr Vibe esasishuthile naye wayenje so ngithi nje ndeni wakaMagwaza anodwa kodwa ake sithathe ngokuthi uNkulunkulu uyalazi icebo ngiyakholelwa ke mina ukuthi umuntu akafi
sinaye njengamanje ukuthi uyaphuma nje enyameni abe ngowomoya. Ngiyafisa mfowethu uMandla ukuthi buya mfowethu ube idlozi elihle enganeni zakho. Ngiyafisa futhi bonke DJ Mngadi mfowethu sibambane njalo mfowethu. Kuningi bafowethu angazi kanjani ngiphukile ke mina emoyeni I'm trying ukuthi ngiunderstand lento ngizizwe ukuthi no izolo ngibonile ukuthi no man uMandla akasekho hambile ngempela because on Saturday ngithola ucingo from usisi uNolwazi Maci iwele lami lelizalwa siyafana ke noNjinji futhi thina saqoba ngo1984 Nolwazi Maci noNjinji sizalwa ngonyaka wodwa bangifonela ke ethi wele khonde ngizwayo lapho manje ngifuna ukwazi ukuthi iqiniso ngathi mina yile watatazela wasaba ayi ngathatha ucingo ngafonela lensizwa le yade sebenzele imbazwane cebo khonto engibuza yona lana uNolwazi yini ekhona wathi akazi lutho emva kwalokho ngase ngifonela umuntu mfowethu wasejozini ngathi mengibuza nawe wathola lutho emva kwalokho ayiso ipost kaBhudu ubonga uSiphongo bengibona ufaka inhliziyo ziyakhala ayi kancane kancane bengithi ngibuya ngala ku WhatsApp yakho uMandla angazi yabonga bafethu sengathi uNkulunkulu awumukele umphefumulo wakhe ngiphinde ngilisho lelutho bakhona kade uMandla ebonile siyacela ukuthi ngathi ningamxolela nani futhi enazi ukuthi nimonile ushilo udadewethu usisi uZandile ukuthi singathi nani ningaxolisa ngenhliziyo ehambe ngokuthula insizwa waMagwaza ngiyabona. Sibonge kakhulu. Yazi uma ngabe kuzokhuluma abantu abaye bakhulume kanjena ngaba umaqinasi ngikwenze konke. Bayibuyisa lento ukuthi kahle kahle uNjinji akasekho ngempela. Angiphinde ngimbone. Akekho yongifonela ebusuku athi kodwa njani into. Abanye abantu bengakwenzanga afone nje athi ngithi angibuza impilo. Leso sikhathi uthola uyena ogowishayo but akuze wena ngithi unjani wena mkhulu athi awuyazi sohlangana soba right. Yeah. Sitshe sihle asihlali. Ngingabakhohlwa bonke. Ngiyabonga kubabheke. Thank you so much ngaba ngimile la ukuba kusiwena. Ngibabonile no Queen Loli onomfundo abaculayo bamaciko bakhona la ngaphakathi. Siyabonga. Khuzane bengakamboni kodwa umfuka Mpongose. Ukhona ngoba usacela ukuthi asume uKhuzane apha kusisanda nje. Uyaqasha. Sawubona Khuzane soma sikubona. Usho uhamba nonkosikazi. Umemshilo unkosikazi akwenziwa lokho. Uyaqala yena ushado uhamba nawo unkosikazi. Ngibona ngalana kuzalo khona uhawu lapha naphamsi amazi kade eshayo. Uhawu ocule uDr Bholo. uDr Bholo eshayelazi wathi mangena uMandla awusume lapho phamisisana nje lapho bakubone. Bese bengene uJinji yabo ingoma lena edlala umngena uJinji. Uyena uDr uhawu la. Nansi indaba engithusayo keza kwethu. Kanti bakhona nawe ababuye esandleni sakho? Hayi mina ngifuna umuntu agcobe khona umuntu ozinodokala. Igama nje uZandile Tembo yazi. Uyabona nje uma ngabe ngiconywa kanjena nje Zandile. Wahabo konzini Zandile. I must give you flowers while you're still alive. You are doing an amazing job and I'm honored and privileged to have shared a stage with you. I'm humbled. This is Iloko Fasio. Oh, darling. Sizocela ke njengamanje ukuthi siye laphana ku-tribute to his in-laws kusho ukuthi abasePhweni ke laphana uMr CN Magubane ezingaphambili naye ezodlulisa nje laphana kwaMagubane ePhweni beze bezodlulisa Nkosi yami kumkhwenyana wabo phela ukuthi ezingaphambili uMagubane. Ungabe sakubala ukuthi kwaba nenkomo eshodayo engalethwanga usheshe nje kube zekhendi isikhathi esidliwe yinja. Hayi wayishaya zonke. Wayishaya zonke. Wemashilazi khona intombi endala lapho ngiyazi nanguntanga yini. Program directors izwele kuthiwa kuna iholo obuqhamuka ku-national provincial leadership abaholi nabaphathi basokhosini ama-former colleagues kaNjinji umndeni kaNjinji oMagwaza umndeni wakwaMagubane engizowukhulumela la ngaphambili la kuzalwa khona uNqobile
unkosikazi kaNjinji. Ngicela abakwaMagubane ke bephakame bazalwane. Ngicela niphakame lapho kuzalwa khona uNqobile. Iwona ke umndeni wakwaMagubane lo lapho kuzalwa khona uNqobile, nahlala phansi bazalwane. Kusale umama kaNqobile, umkhwekazi kaNjinji, ngicela uphakame. Iyo ke indlunkulu le yakwaMagubane ebigane ubhuti omdala ubaba kaNqobile. Siyabonga kakhulu. Ngicela uhlale phansi nkosikazi, siyabonga. Kube no Bishop Magwaza, who is a family friend, ophelezela umndeni wakwaMagubane. Siyabonga kakhulu Njinji ukukhona bakho. Ngibingelele ke nabefundisi bonke abakhona, bese ngibingelela abazalwane bonke egameni leNkosi yami Jesu Kristu. Amen. Unjenje ke uMandla umkhwenyana wethu bayi-introduce ke kithina ngokuqhamuka kaSnow. Kwaqhamuka nje uSnow, then uNqobile wasezo-introduce ke uNjenji emndenini wakwaMagubane. uNjenji ke bazalwane wawenza konke okufanele akwenze emndenini wakwaMagubane. He paid damages, uqhamuka kaSnow, and then immediately thereafter wasevele ekhokha lonke ilobolo, akusalanga lutho. Wakhipha nje everything, wazihambisa noNdlunkulu bethu. So ke uNjenji umkhwenyana wethu, he does not owe us anything. Ugcineke eseyindodana